Makhosi amakhulu, amen, ndawuwe, thokoza, makhosi amakhulu. Amagu ngithi bayede kubona bamandiki namandawe. Ngithi bayede kulona idlozi elikhulu elinamandla kubona balosi. Ngithi bayede nakuzona izithunywa zamandla, izithunywa zokuphila. Izithunywa zemibono nezithunywa zokuphilisa zokwelapha. Izithunywa zokuprofitha zonke. La ingane zakwethu ngithi nje ake ngikhulume la abantu abaningi baye babe nokungacaciseleki lana about ukuthi umoya uma ngabe wehlika ubona kanjani kahle kahle. Umoya kumuntu uqale uzwakale egazini, umoya wesithunywa. Ngisho nedlozi kuba nama signs akhona. Kodwa ke la umoya wesithunywa uzwakala egazini. And mostly kukhona lento engizozama ukuyisho abantu abaningi abavamise ukuyizwa eBhayibhelini ukuthi umoya umuntu wehlika kanjani, wehlika ngesimo sejuba. Leyo nto iyenzakala in reality, kodwa ke kusuke kuyimfihlo, kusuke kuyinto esuke ibonwa nguwe wedwa ukuthi iyenzeka kanjani. Uma iseyenzeka kube imfihlo ebonwa uwe nabantu ke bakamoya abasuke beseduze kuwe, abasuke bekwazi ukubona, bayabona ukuthi awu Nkosi yami wehlikelwa ingilozi enhle, ingilozi engcwele, ingilozi kamoya ephethe imoya yonke. Sometimes ke omunye umuntu uthola ukuthi ke uma iyehlika lento, iyehlika kuhlale umuntu phambi kwakhe, abone umuntu noma ezwe izwi lomuntu likhuluma phambi kobuso bakhe. Kube sengazi ukuthi ukhuluma phambi kweinyawo zakhe. Yebo usuke emi phambi kwakhe kubhekile lo muntu osuke ekhuluma nawe. Sometimes omunye umuntu kwehlike isimo sento efana nenkanyezi maqedana bese idiliza ilethe indaba. Omunye ayizwe nje ezwe izwi lo muntu ekhuluma ekude buduze naye noma ebuqamama noma ekuphi. Ukwehlika komoya njalo lokho kothi isikhathini eziningi ke umoya uyehlika kumuntu afikele isibizi, afikele ukukhala, ukulila okuthize, isililo, afikele nje lolo sizi kusuke sekudilika umoya. Kodwa isikhathi esiningi uyawuthi uma uzofika umoya kuwe uyaye ushawe ilolo uvalo noma uvalo olusuke lunamandla maqedana ufikele isibizi nokukhala okuthize. Kuvumele ke futhi lokho kwenzeke maqedane ukhuleke futhi lokho uma kuthi ihlabelela siyafika nangomhlabelelo ke isithunywa mangabe sidilika kumuntu. Uma sifika futhi izikhathi zalo asikhethile, sifika ngazo zonke izikhathi, sifika nganoma isiphi isikhathi. Singafika ekseni uvuka, sifike ebusuku ngo-12, sifike ekseni ngo-1, 2, 3, sifika noma nini noma ikuphi futhi uma sesithe siyafika. Kodwa ke asivane sifike nje ungalindile, asivane sifike nje ungakazi uthole ukuhlupheka nokuhlushwa, unless ke nje ube nenhlahla, ngoba phela inhlahla zabantu azifani. Umoya ke uyakwazi ukudilika, umoya ke uyalindelwa. Ngikhathani noma kuthiwa uhambe wabusa uthola ukuthi uyodla igobongo, ngoba ekudleni igobongo engane zakwethu la nesithunyweni usuke kwenziwela into eyi-1. So kwenziwela ukuthi wena kugezeke lezi idalwa ezisuke zinesivimbo, futhi kusuke kwenzela isithunywa sisuke senzela. That's why uthola ukuthi kufike ukuthi wenzela igobongo lesithunywa elihlukahlukile ke. Sometimes liyaye lifake izinto zomasundu nanana ngizokusho okuningi ngalo neimpepho nemicako nakho konke okusuke kufakwa. Kodwa ke lana ngiqonde ukuthi fanele wazi ukuthi umoya ke uwehlika kanje, udilika kanje.